mina nge-experience ukuba umuntu okuwu-2 umuntu ohlukene kabili empilweni eyodwa emzimbeni owodwa fike ngaba umunye umuntu ngabuye ngashintsha ngaba omunye wafa loyaya lento ikutshela ngokusobala ukuthi umuntu akuyena lo mbonayo. This is part of umuntu i-host i-vessel le. Yes, uma kungenzeka kube ukuthi manje uthandana nomuntu ozithatha kancane o-undeserving ongayiboni self-worth yakhe oseklisha for less, lo muntu mhlazana washintsha kuleso state uyokushiya lo muntu. Kubalekile ukuthi kube ukuthi umuntu wakho ngisho ngabe kuthiwa akanalutho, ngisho kuthiwa akananto etheni ebambekayo, kodwa uthi nje I'm worth it, ungangithathi kanjalo. Ngisho kuthiwa uyisichaka kanjani, kodwa athi nje i-self worth yami ngiyayazi. Yes, lo muntu ke chances are ngisho right kanjani uyosticka nawe, ngoba lo uyokushiya ngenxa yokuthi wena uyokuresonate naloyo mdala. Lo mdala lo resonate naye wena uyobe yena athi sala naye, wena sala naye, because each and every choice I was making bengiyenza ngokuthi I'm desperate, I'm settling for less. Uyi-dangerous kumuntu onjalo omthole enjalo, ngoba uma sesishintsha kuleso state uyakushiya. Bangana labantu abakhala ukuthi ngamgeza wengulube, ngamgeza udaka, namhlanje usengishiyile, sengisele kanjena ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzani noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ngiyachazela ke, mlalele la, mbuke futhi indlela enza ngayo. Yabona mawukuthi umbambe ngemali, yazi ukuthi mhlazane wanayo uyokushiya. Mawukuthi yona into umbambe ngayo leyo mhla wanayo uyokushiya. Mawukuthi nje mbheke ukuthi uyayibona ne-self worth kuyena. Uma uthi uyakhothamela ngoba uphethe isobho noma uphethe umqhakazo, uyokushiya lo muntu mase se-realize self worth yakhe. Akubo ukuthi ngisho uphethe isobho kodwa uyasha athi ngicela ungangithathi kanjalo. Yes, ungangithathi kanjalo. Lo muntu ke chances are uyohlala nawe. Yes, Mogel uzomthatha lo guy, thatha umfana umthintithe emese segezekile kahle, aqale manje abese bona ukuthi hayibo man, naba abanye sebengithanda nami kahle kahle, mina worth it. Lona wakwazi ukuthandana nento enjeya, sho lona akazithathe serious. Naba abantu mina engimesha nabo kahle kahle, wakwazi ukuthi ngoba ubuka ichoice yakho phela ukuthi wena akasabuki ukuthi wena wawumthanda, wamgeza, wamkhucula, yena usebuka ukuthi wena wathatha ichoice nje kahle hle nansi. Lento iyabaphinda abantu kaningi leyanto, umuntu esegcina esekhala ngekhwela, yabo, iyabaphinda nje kaningi. Ngoba phela umuntu wakho yazi ukuthi umuntu wakho tothandana naye, ungazi uzigqaje kakhulu wena uthi wena unje umbale konke izici lezi ombala zona bese uzishiya ngaphandle. Wena ichoice yakho leyo uyi-reflection ye-inner yakho ukuthi wena you are able ukuthi uhlale nomuntu onje, wena you are able ukuthi uhlale nomuntu onje, wena vibration yakho ikwazi ukuthi align nomuntu. This is your reflection. But reflection guys lay out reflect reflects what is in. So ke ungamkhombi ke kanje uthi ave better kanjena, ave this cha, khona nje ibond stronger ke kwenza ukuthi wena uhlale naye okuwukuthi uyi-reflection yakho. Yes, that is why uma ngabe seshintsha makuwukuthi yena wekade i-people pleaser, yabo, that is why ke mase shintsha sekukhona i-upgrade ayitholayo. Nyobe ningasameji phela lapho, nyobe ningasameji ngoba uzothola ukuthi uzothi usamtshela lezi zinto omtshela zona, ngoba phela wena wayeyithatha kancane na for granted, wayeseklisha for less,
for that particular time uzothi usaqhubeka wena angithi frequency ozobe usayiphusha wena uzobe usaphusha leya frequency leya bese na yabo na ngizoxabana ngoba phela wena uzobe i-frequency yakhe yobe isabheke lapha and usumthengelile i-weave uzomgqokise kahle usumnikeza isitifiketi ne-degree usefundile usumenzele 1 wamenzela u2 wamenzela u3 usiyambona usuyaqhakaza usiyashine brighter man use-financially stable yabo use-financially stable lento akadena engenazo usenazo manje la next thing mawukuthi lezo zinto ube usuke kade ethe gozololo uyabo umuntu obekade engakuphikisi ngisho ubeka umbono wrong bekufanele ukuthi ukukhuluma nengane nje be careful ubekade ethobile nje uzohamba ayingakuchallenge nje uzikhuze wena ethule nje engakucorrect ukuthi we are wrong ayi khonto bekade ephezu kwayo yabo engakuchallenge umuntu wakho kumele akuchallenge nje ukuthi cha we are wrong umusu ukutreat abantu kanje cha we are wrong umusu ukukhuluma nami kanje cha kumele akuchallenge nje anganqeni ukuthi uzovala umpumpi ngoba bengakuchallenge ibuze yalento ifana nani ifana ukuthi umuntu engasakukhuzi ujola nje usujola isidanasi nje oyibuzo why angasangikhuzi injalo ke leyo why angangicorrect ile yanto ebhekile uyaseklisha for less undeserving unworthy yabo akayazi umlalele ngisho ukukhuluma ukuthi ngubani identity yakhe ukuthi ngubani even though ungenalutho but ngiyazithanda yabo manje njalo ke ayike ziyasha ziyampompa ngoba uzosala ne-frequency endala uthi umanager yona i-frequency endala yena useshiftile kulo frequency leyo athi sala ke sala nale frequency endala unfortunately mina ngihamba nawo umzimba wami i-frequency endala ayinawo umzimba seyi-imagination nje kuwena ukuthi yeka ngisathi mangikutshela ukuthi awuyi lapho ungayi ngempela yeka usathula ngithi mangikhuluma usuyangiphendula usasana ne-frequency endala le ihamba nomzimba nje meke washintsha uyokushiya kushuthi ke nawe isebenza in both ways lento my sister nawe my sister uma uyitholele nje guy wakho nawe isebenza in both ways thola ukuthi nje naye waqala umgeza waqala umgeza hayi ke ziyasho mhlawumbe umtholi engasebenzi understand isimo uyamgeza umthengela impahla umenza yonke into umnika nemoto yakho uyayidriver uyaqala manje abe umuntu and lezi engikhuluma ngazo good people akuyona theory zenzekile lezi engikhuluma ngazo umuntu uyifundisile intombazane yahamba umuntu wesifazane uyinikile indoda le wayinikeza yonke into egrand le yasuka lapha yahamba yes yasuka lapha yahamba kubalekile i-identity yomuntu ibalekile mfethu kubalekile i-identity yomuntu mlalele umuntu mbuka musuku umbuka ngokuthi wena umbuka ngeso lakho umbuke ngeso lakhe yena ukuthi yena uzibona kanjani yena yabo mina ngiphuma khona lapho indlela mina bengiyiyo ngihlalile nomuntu engithandana naye ngiyabo nje ngumata nje kanje ngumata nje but ibeyikhona lento ethi manje ayikhona mina ngihlakaniphile mina angisona isidididi mina beyikhona le nto le ukuthi ayikhona khonto wrong la khonto wrong yabo futhi I knew ukuthi what I'm capable of because i-channel yalahleke endleleni I knew what I'm capable of I knew ukuthi I was a loving person I knew I was a respecting person a respectful person I knew that I was smart I knew things ngami and I believed them and I knew there was something wrong somewhere that is why mangishintsha ngiba ilo changes I never left her yabo ngaqhubeka nje sise together namanje so kusho khona ukuthi ngeke kufike umuntu ongangenza ngizibone ngiyibhetha bese ngishiya lo ebenginayo ngoba vele bengizibona ngiyibhetha vele kwasakuqaleni but I knew ukuthi something somewhere is mismatching yayibona lo nto le